I-IFP KwaZulu-Natali isinikele ngokudla ezikoleni ebezingenakho ukudla ngenxa yezinqinamba zethenda lokuhambisela izikole ukudla esifundazweni. Kunezikole ezingakaze zikuthole ukudla kusukela kwavulwa izikole kanti kuthiwa ezinye ziphoqeleka ukuba zivale ukugwema indlala kubafundi. I-IFP iholwa ngusihlalo wayo KwaZulu-Natali uThami Ntuli inikele eMandlenkosi Secondary School elindelana eThekwini okungesinye sezikole ezikhahlamezekile. Kuthiwa izingqinamba ngethenda lokuhlinzeka ngokudla ezikoleni ziqale emva kokuthi umnyango wezemfundo esifundazweni uguqule ukusebenza kwethenda kube yinkampani eyodwa ezothengela zonke izinkampani ukudla kwezikole zesifundazwe. I-IFP namanye amaqembu aphikisayo bafuna izimpendulo ngokukhishwa kwaleli thenda nezibangela zokuguqulwa kwalo. Bathi kusobala ukuthi uhulumeni wesifundazwe wehlulekile kwabebekuzama ukwenza, wafaka abafundi abangaphezu ka2 miliyoni engcupheni yokubhuqabhuqwa indlala. Lokhu sizame kusukela ngomsombuluko ukuthola uhlangothi lomnyango wezemfundo kalolu daba kepha usalokhu uhlabe inhlali. Uma ubuka uyabona ukuthi le nkampani ayinayo okokuqala icapacity yokwenza lo msebenzi, ukubona ukuthi isihlulekile ukuhambisa ukudla einganeni, nokunye okufikayo kuncane kufike konakele, kufike ngekho esimeni okuyisona sona sibona ukuthi lokhu kubuyisela emuva udaba lokufunda bakunezingane esaziyo ukuthi zisemakhaya zingadlile kodwa zithembele ukuthi mayifika esikoleni zizothola leyo mile eyodwa bese ikwazi ukuqhubeka nokufunda.